Nabakaho impahla zomntanami zemuka namanzi sinibelele sinamukeleke phina phila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokwamthembu njengoba sikhuluma nawe ke osukwini namhlanje sibheka ke amazwibela okwenzeka emhlanganweni wawukade ke uhlelwe yibhodi elingameleke umhlaba kaZulu Ingonyama Trust Board njengoba sazi ke ukuthi phakathi komhlangano owawuhleliwe uhlelelwe amakhosi awuzange ke uphumelele kodwa ke wabhuntsha ngenxa yezathu ke ezithile. Siyokhuluma ke nongqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu Natal umhlonishwa umfundisi uThulasizwe Buthelezi ozosicacisela ukuthi kuselokhu ke lwasungula loluhlaka amakhosi awakaze ke alwamukele njengolusemthethweni njengalokhu lwasungulwa ngaphandle kokuvumelana nokubonisana namakhosi kanjalo nendlunkulu. Asimtholeke uShenge uma ngabe sithi ke abakhulume. Lokhu kwasungulwa ibhodi lelelisha leNgonyama Trust Board. Amakhosi alapha kwaZulu Natal akubeka kwacaca ukuthi leli bhodi lasungulwa ngaphandle kokubonisana namakhosi. Isilo samabandla naso sakubeka kwacaca ukuthi kwasungulwa leli bhodi naso singazi okuhlalukile ukuthi akukho ukubambisana okuhle phakathi kwamalungu eNgonyama Trust Board nesilo njengale ngqungquthela nje namhlanje bekumele iqhubeke isilo besingazi lutho ngayo. Amakhosi abone ukuthi cha uma kunjalo awakwazi ukuqhubeka uma ongangezwe lakhe naye engasiyingxenye yokuhlela lomhlangano omkhulu kangaka othinta umhlaba. Phezukwalokho ungqongqoshe owengamele iNgonyama Trust umhlonishwa uMzwanele Nyonso naye ukubeke kwacaca ukuthi akanalo ulwazi ngalomhlangano oqhubekayo kodwa kunalokho usesungule ikhomishana ezophathwa uAdvocate uMarumo Morane ukuzophenya insolo ezokungahambi kahle okwenzeke kwiNgonyama Trust Board. Insolo ezolokhu zabekwa isilo kusukela ngonyaka ka2024. Ngalezo izathu amakhosi abone ukuthi ngeke akwazi ukuqhubeka nomhlangano kumele kuhlehlwe kulungiswe lezi inkinga isilo ekhala ngazo ukuze ukusebenza kweNgonyama Trust Board kube ukusebenza okucacile. Kanti ke obambe njengesikhulu esiphezulu kuleli bhodi uSiyamdumisa Vilakazi ubeke ukuthi inhloso enkulu yokusungulwa kwalolu hlaka ukuthuthukisa kweindawo zamakhosi okuzindawo zasemakhaya. Ilula indaba yalo mhlangano. Mhlambe ngiqale la. Kuse kuphela iminyaka yama-30 iNgonyama Trust namabhodi ayo from iadministration yokuqala kuze kube yesithupha le ePool Mill. Kungekho ingxoxo kahle ngokuthi iyini iNgonyama Trust sasiyini isizathu sokuyisungula ngo1993 ngoba phela lo mlando ubalekile ukuze siqonde ukuthi iNgonyama Trust ikhonela ukwenzani. Uma sesiqonda sinalo ulwazi oluphelele mina nje ngizalelwe eMondlo so ngiphume zabelweni so njengomfana omncane okhulayo ekuhluphekeni kwasemakhaya sonke siyakwazi umuntu uqala abuka ukuthi awu ngoba la kwaZulu ukuthi wasinomhlaba kuyaye kwenzekeni. So sithe mase ithatha ngokwazi kwethu leNgonyama Trust sicwaninga sizama ukuthola ixazululo sabona ukuthi kunezinto ezisalayo. Imodel yeNgonyama Trust uqobo lwayo iyigaba ezintathu. Lento esibiza nge-decentralized land governance system indlela yokuphatha eyahlukanisile. Kule ndlela eyokuphatha eyahlukanisile kunama beneficiary kulabo kuyibona kumele ngabe bayazuza okuyizizwe zamakhosi umphakathi nazo zonke izakhamuzi ezihlala emhlabeni wamakhosi. Lapho sibonile ukuthi kunokwantula okuvelele okukhulumisana nokudevelopa kwabantu. So isolution yaleli bhodi ukuzodila nalesi sigaba ngoba phela sithe sikwi-decentralized land governance system eneyigaba ezehlukile noma izikhungu ezehlukile. So ukulungisa le ndaba yesikhungu somphakathi isikhungu sesizwe okuyisona ekufanele sisize phela umkhandlu wenkosi ukuletha
ama ideas ukuthi kufanele kwenzekeni emhlabeni wenkosi sibonile ukuthi kuyashota sizokulungisa ke lokho sinazi izinhlelo esizayo esiyothokoza uma singalithola ithuba ngokuzayo zokuyikhuluma ngoba zekhuluma nokufunda kwabantwana nokuphathwa kweingane from early childhood development Ngonyama Trust eminyakeni eminingi iyenze into eyiphutha yokufocusa la umuntu esekwazi khona ukuba economically usable kanti sithi ukuphila kwethu kwakwantu kwakuhlanganisile yonke into kusukela ekuzalweni komuntu efundiswa ngosikompilo kufana nokusebenza kufaka nokusebenzisana komhlaba nokuphila komuntu so siyayibona lezo zinto zisala sesithi ke asichibiyele lapho kwisigungu sesibili la inqumo zezizwe ezenziwa khona isemkhandlwini yamakhosi namakhosi la emkhandlwini usihlalo kuba yinkosi amalungu kube induna zamakhosi ezikhethwa ngamakhosi sithe masihlala siyihlaziya sabona ukuthi kahle uma ingonyama trust isigungu sesithathu esiphezulu kufanele sisebenze ngendlela ethize kuyadingeka ukuthi bonke abanye abakule program phela abakule system or abakule model wazi amandla ukuthi ahamba afikephi bazi ukuthi yini abagunyazekile ukuyenza yini abangagunyazekile ukuyenza Eqhuba ungqongqoshe uveze ukuthi ayizange ilandelwe imigudu efanele malungana nokubiza kwalengqungquthela njengalokhu ungqongqoshe wakaLand Reform umhlonishwa uMzwanele Nyonso naye ubengakugunyazanga lokhu Kuyacaca ukuthi ukubizwa kwalomhlangano imigudu efanele ayilandelwanga ngoba okokuqala nje ungqongqoshe okumele ngabe uyazi ngalomhlangano nokumele ngabe uyagunyaza umhlonishwa uNyonso akawazi kodwa phezulu kwalokho bese khiphe incwadi azisa wona amalungu ebhodi ukuthi uzocela ukuthi akame ukusebenza phezulu kwaleyo ncwadi abayishaya indiva baqhubeka nalomhlangano okwesibili isilo samabandla okungusihlalo webhodi silo naso asiwazi lomhlangano nokuthi ubuzokhuluma ini ngakho ke amakhosi abone kunzima ukuthi angaqhubeka nomhlangano lapho isilo singasiyingxenye nongqongqoshe umhlonishwa uNyonso naye engasiyingxenye ukuthi bazoqhubeka phezulu kwasiphi isisekelo ngoba kuyacaca ukuthi akuhambanga kahle ukulungiselela kwalomhlangano Eqhuba obambe njengesikhulu esiphezulu kuleli bhodi uveze izinselelo okuyizona ezenza ukuthi leli bhodi lingakwazi ukusebenza ngokukhululeka lokhu ke eksikubone la yizo ilonda ezisebhodini ngoba uma sibuka yonke into yengonyama trust kuzo zonke igaba lezi zontathu kunomsebenzi okufanele wenziwe la ebhodini sithi kufanele kungene abantu abanendlela yokucabanga nemfundo ezoncoma phela lo msebenzi sesiubonile ukuthi ufanele wenzeke la emakhosini ke isizathu besizoqala umsebenzi wokusimamisa ke amakhosi ngoba phela sithi ama land managers amakhosi neinduna zawo nemkhandlu no secretary even bemkhandlu esibabona njengama CEO ukuyibona kufanele ba direct ukuthi kwenzekani bese fisa ukuthi ibhodi lengonyama trust lilethe lolo lwazi ngokuphatha komhlaba singagcini ke lapho emkhandlwini yamakhosi ngoba uma usuphethe umhlaba uhlelo lengonyama trust luthi umuntu oyisakhamuzi emhlabeni ezweni senkosi uyafika alethe idea yabona ukuthi kufanele kube nesupermarket yakaBox uma leyo supermarket siyenziwe inkosi siyivumile nomkhandlu wayo iyafike ngonyama trust njengalokho esithi yilease leyo mali ekhokhwa kuleyo lease u90% wayo ubuyela esizweni so kuyabaleka ukuthi labo ababaholi okuyimkhandlu yamakhosi okwamanje laba abaholi baqondisise ukuthi imali ebuyayo ezotshalwa esizweni eqhamuke ngonyama trust ngokucela kwemkhandlu kufanele izokwenzani lokhu esithi ku developmental okwamanje izinto esizibonayo ezisetshenziswayo ukuthenga amahash ukuthenga ukulungisa igodlo zamakhosi nokwenza ama cultural event isifiso sethu kule ngxoxo ukuthi siqale sihlahla indlela yokuthi ke yebo mkhandlu yamakhosi sesikukhulumile okuthile safika la esifika khona kudingeka ke sibambe lembuyazana ukuze sikhulume phela ngokuthi nalomhlaba siuhlela kanjani ukuze usebenzele abanikazi bawo ngoba siyabona ukuthi uma singalethi lolu lwazi bayofika labo abanemali esithi abaphethe icapital
bezowuthatha wona lo mhlaba ugcina ungene emabhangi wenziwe isecurity ngoba thina asizange sathatha inyathelo zokuthi uZulu uqobo lwakhe azi ukuthi umhlaba uphathwa kanjani ngokwesiko lethu. Ephetha ungqongqoshe uveze ukuthi izandla zeNgonyama zihlezi zivulekile ukwamukela lokhu okungaba zixazululo ukuphuma kule nkinga. Izandla zesilo ihlezi ivulekile ngoba kusukela ekuqaleni isilo sasifisa ukuthi ukusebenza kweNgonyama Transport kube ukusebenza okusobala nokucacile, ukusebenza okuzohlomulisa abantu abahlala endaweni zamakhosi. Engibonile lo thuba livulekile uma iziphathimandla zizokwazi ukuthi abantu abangabanikazi bomhlaba amakhosi izwi laba likwazi ukushaya indiva uma kuthathwa inqumo enjengalezi. Communication was sent ngomhla ka-6 November. Communication was sent ngomhla ka-6 November yafollowishwa apha ku-Chief Director we-Office lesilo ngomhla ka-10 November. I-resolution yebhodi iyayithe njengoba ke iyaye isho ezikhathini eziningi uma kunezinto ezinkulu kanje ezidinga ukuphefumulelwa yisilo. Lasho ke ibhodi ukuthi asizameni ukuthi noma phela siyaye sizame ngaphambilini impela sikuncome okwe-private office ngoba iyasiza ibiphendula kwezinye izinto la esifika sibhajwe khona. Ngisho emthethweni nasema-policies eNgonyama Trust kunezinto isilo esihamba sidingeke khona. Ngenze nje umzekelo. Imali yeNgonyama Trust 100% wakhona le ebengiyichaza ukuthi iqhamuka ekuneni kwezizwe komhlaba wezizwe ino 5%, lowo 5% okhonela izizwe ezingenawo umhlaba owenile. Kuyaye kube yisilo esine discretion yokwenza isinqumo sokuthi siyasupporta lesi sizwe. So lezo zinto ziyaye zime, so that's why sincoma i-private office ngoba ibisisiza. Kodwa kule indaba ya le strategic engagement forum sithe umasipala sibhalela i-private office sicela an audience with his majesty khona phela sizokwethula size physically ukuzokwethula sangayithola impendulo. Salandelela njengoba bekushiwo sangayithola impendulo. Siyazama ke imigudu eminingi ama-board member ezama ukuthinta ama-contacts athize ngoba njengoba bengishilo ukusebenza kweNgonyama Trust ku-regulated. Kunomthetho esithi administrative regulation eshoyo ukuthi yonke into yenziwa kanjani. Lowo mthetho uthi uma umhlalo weNgonyama Trust engekho engatholakali ukwenza isinqumo noma ukusiza ekwenzeni isinqumo, umuntu olandelayo kuyaye kube uvice chairperson weboard. Ingakho ke siye sabona namhlanje ukuthi ngoba silasisekho kuyaye kungene uvice chairperson beboard. iNgonyama Trust is a professional organization, so akufanele ngisho amakhosi aseNdlunkulu ayivumele ukuthi ithathe idonswe kufakwe izinto zepolitiki phakathi ngoba iyoneka. Esifuna ukukhuluma ukuphathwa komhlaba, esifuna ukukhuluma okwalesi sigungu esisiphethe seNgonyama Trust, esifuna ukukhuluma ukusimama kwezizwe, ukufundiseka kwemkhandlu namakhosi nokwenza kahle kweNgonyama Trust. Ilokho besikuzele, ilokho esingathanda ukuthi kuqhubeke kuye phambili. Mzwa kwethu kuyakuthiwe ke ayilwanga yesabana. Siliguqisa lapho uhlelo besithi abakhulume. Sibonga kakhulu ukuthi ube yingxenye ukusukela ekuqaleni kuze kushayile isikhathi. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu, uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusolizayo. Inkosi inibusise.